Wake waze wacabanga ukuthi mhlawumbe ungumlingisi ongaphezulu empilweni yakho? Kungase kubonakale kuyinto engafanele, ngiyavuma. Kodwa bheka nxa zonke. Bangaki abantu owaziyo abavuka nsuku zonke, behamba ngomzila ofanayo, bephila ukuze bagcwalise okulindelwe ngabanye bengakaze bazibuze, yini engiyifunayo ngempela? Iningi labantu liphila kanjalo. Okubi kakhulu, abakuqapheli. Manje ake ungitshele kungenzeka yini ukuthi inkinga ayikho ekuswelweni kwekhono, noma imali, noma inhlanhla, kodwa yindlela oyamukele yona indima yakho empilweni yakho. Abantu abaningi baphila njengabalingisi bokwesekwa ezimpilweni zabo. Babuka abanye bathi, ngabe nganginayo inhlanhla enjengaleyo, ngabe nganginesibindi, ngabe ngaqala kudala. Baphila beqaphile, belinde, befisa. Kodwa ababona ukuthi akekho ozobathintela emnyango ebaphethe isivumelwano sokuba ngumphambili. Lokho ngeke kwenzeke, ngoba leyo ndima ayiphiwa, ithathwa. Futhi yilapho impilo iqala khona ukuguquka. Lapho wenza isinqumo sangempela sokuthi usuzothatha izintambo zempilo yakho. Kodwa leso sinqumo asiyona inkulumo emnandi kuphela, asiyona iposi elikhuthazayo ku-Instagram. Leso sinqumo sidinga isibindi. Isibindi sokubuka esibukweni bese uthi, ngiphile impilo yami nge-autopilot. Ngizifihle ngemuva kwezaba. Futhi lokhu kuphela lapha. Ake ngikubuze umbuzo obalulekile, uyazi ngempela yini ofuna ukukwenza? Ungakwazi ukukuchaza ngomusho owodwa ocacile impela ukuthi ufuna ukuthini empilweni? Ungamangala ukuthi bangaki abantu abaphazamiseka lapho? Bathule, balahleke. Lokho kungenxa yokuthi kusukela ebuncaneni asifundiswanga ukuphupha. Sifundiswa umkhawulo. Kusukela sisebancane sizwa amagama afana no, ungaphuphi amaphupho amakhulu kakhulu, lokho kwabangacebile, sebenza kulokho okulethela imali, hayi kulokho okuthandayo. Futhi okubi kakhulu, sakukholelwa lokho. Kodwa ake ngikutshele okuthile okungashintsha konke. Ngesikhathi ngiseyinsizwa, kwafika indoda yanginika incwadi yathi, uma wenza lokhu okubhalwe lapha ngendlela efanele, impilo yakho izoguquka. Ngakhetha ukukholwa. Ngakhetha ukuzama. Uyazi kungani? Ngoba impilo yami yayiwubuphithiphithi. Ngasebenza kanzima, ngihola kancane, nginemisebenzi eminingi esele ngiyikweletha. Ngangiyisithombe esingabonwa. Akekho owanginaka. Ngisho nami angizange ngizinake. Kodwa lapho umuntu engitshela ukuthi ngingaguquka, ngakhetha ukuba ngiyena odlala indawo ephambili empilweni yami. Futhi bekungekhulula. Ukuthola ukuthi yini oyifunayo ngempela kudinga ukuthi uyeke ukuphila okuzenzakalelayo. Kudinga ukuthi uthulise umsindo womhlaba okwesikhashana bese uzibuza, yini engenza ngizwe ngiphila? Yini engingayenza nsuku zonke noma ngingakhokhelwa? Manje ngilalele kahle. Lapho usuthole lokho, yonke into iyashintsha. Ngoba usuqala ukuphila ngenhloso. Inhloso iyinsika yomoya. Yiyo egqugquzela abantu abavamile ukuba babe yiziholi, ababonayo, abadalayo. Kodwa mhlawumbe ucabanga, Bob, nginabantwana, izikweletu, izibopho. Anginayo isikhathi sokuphupha. Ngiyakuqonda. Ngempela. Kodwa uyazi ukuthi yini eyingozi kakhulu kunokuphupha kakhulu? Ukuhlala uphila impilo yakho yonke ungazi ukuthi uthini. Ukuvuka nsuku zonke uyophila impilo ongayikhethanga. Awudingi ukushiya konke namhlanje. Udinga ukwenza into eyodwa kuphela, thatha isinqumo. Nquma ukuthi uthini. Bhala phansi. Funda. Qagela. Nsuku zonke. Futhi uzitshele, ngijabule futhi ngiyabonga manje njengoba bese uqedela ngesithombe sakho sengqondo. Ungakugodli okuningiliziwe. Zizwe. Kukhumbule. Kuphile engqondweni yakho. Kukhona isizathu sesayensi ngalokho. Ucwaningo lwe-neuroscience lukhombisa ukuthi uma uphinda isithombe sengqondo ngokuphindaphindiwe nangesasasa, ingqondo yakho iqala ukwakha izindlela ezintsha eziholela ekutheni isithombe sibe umyalo. Uqala ukuziphatha ngendlela ehlukile. Ukuzibonakalisa ngendlela ehlukile.
futhi nomhlaba uqala ukuphendula ngendlela ehlukile. Kufana nokushintsha ifrequency ye-radio. Ngeke ukwazi ukuzwa isiteshi esisha uma usalalele esidala. Kufanele ushintshe ifrequency. Futhi konke kuqala ngaleso sinqumo. Yingakho namuhla, njengamanje, ngikuphakamisa ukuzilolonga. Thatha iphepha nephensela, noma vula amanothi kufoni yakho, ubhale, ngijabule futhi ngiyabonga manje njengoba, bese uchaza ngokunemba impilo ofuna ukuyakha. Akunandaba noma kubonakala kungenakwenzeka. Bhala noma kunjalo. Ngoba akukhona ngokuthi yini eyiqiniso namuhla. Kungokuthi yini ozoyenza iqiniso ngokuguqula ukuthi ungubani. Futhi uma usuqedile, gcina leli phepha. Funda nsuku zonke isonto lonke. Uzifundele ngokuzwakalayo. Uzizwe amazwi. Uziwe wonke. Uma ukwenza lokhu ngokuzinikela kwangempela, okuthile ngaphakathi kuwe kuzoqala ukunyakaza. Futhi ngeke kusaba khona ukubuyela emuva. Ngoba indima yokuba ngumdlali ongazwakali empilweni yakho ngeke isakufanele. Uzobona ukuthi okokuqala ngemuva kwesikhathi eside, usuqala wena uqobo ukubhala umbhalo wempilo yakho. Futhi ngikutshele lokhu kusengukuqala nje kuphela. Abantu abaningi bangibuza bathi, Bob, ngingakukholwa kanjani okungakenzeki? Futhi ngibaphendula ngithi, wena usuvele wenza lokho ngaso sonke isikhathi kodwa ngezinto ezingalungile. Uhlale ukhathazekile ngekusasa, unesaba ukuthi izinto zingaphambuka kanjani, uze udwebe izimo ezimbi ngokuningiliziwe engqondweni yakho. Futhi awuqapheli ukuthi usebenzisa umcabango wakho ukuzisebenzisela kabi. Ngoba njalo uma ucabanga ngengozi, ukuhluleka, noma inkinga engakenzeki, usukhulisa izithombe ezingqondweni ezinamandla kakhulu. Futhi okubi kakhulu, uvumela lezo zithombe zinyamalale ngqo ezingqondweni ezingaphansi. Ingqondo engaphansi ayikwahluleli. Ayisho ukuthi lokhu kuhle noma lokhu kubi. Yamukela nje, bese iqala ukuhambisa amandla angaphakathi nawangaphandle ukuze kwenzeke lokho okufakwe kuyo. Lokhu akusiyona imilingo. Kuyimthetho yomhlaba wonke. Ngikhumbula isenzakalo esikhulu esabonisa amandla lawa kahle. Umngani wami, uPhil Goldfine, wayefuna ukunqoba i-Oscar yesibili. Wayesevele enqobe eyodwa ngaphambilini. Kodwa manje wayefuna ezimbili. Ngamtshela ngathi, Phil, thatha isithombe uphethe i-Oscar ngesandla ngasinye. Noma uthumele isithombe esihlanganiswe ku-Photoshop. Bese usishicilela, usibuka nsuku zonke. Phatha sona. Faka leso sithombe ezingqondweni zakho ezingaphansi. Wenza kanjalo. Ngemizuzu eyishumi, isithombe sasivele sisemakhalekhukhwini wami. Lalela manje. Akuphelanga isikhathi eside, leso sithombe esasibonakala njengengqondo kuphela saba impilo yangempela. Wayemi lapho eqinile, ephethe izindondo ezimbili ze-Oscar. Lokho kwaqala njengomfanekiso wengqondo kwaba yinto ebonakalayo. Ngoba izinto zisebenza kanjalo. Konke okukho empilweni yangempela kwaqala njengomfanekiso engqondweni yomuntu. Uyakuqonda lokho kusho ukuthini? Ufuna ukushintsha impilo yakho. Shintsha izithombe ophethe zona ngaphakathi. Kodwa iningi labantu lenza okuphambene. Babheka esibukweni babone ukuhluleka. Babona icala, izikweletu, ukwenqatshwa. Bacabanga ukuthi umqashi uzobaxosha, amabhili azodlula isikhathi, ibhizinisi lizohluleka. Futhi baphila nalokhu nsuku zonke. Umphumela, bakha impilo abayesaba kakhulu. INyuvesi yaseStanford isivele yafakazela ukuthi ubuchopho buphendula ngendlela efanayo emfanekisweni ocacile ocatshangelwayo njengokuhlangenwe nakho kweqiniso. Ngamanye amazwi, uma ungakwazi ukubona ngokusobala, uqala ukukholwa. Futhi uma ukholwa, uqala ukuziphatha sengathi sekuyiqiniso. Kodwa okubalulekile kuseminingwaneni, kumele uzizwe. Kumele ucabange ngomfanekiso ngokuthinteka, ngokuqonda okwamanje. Umfanekiso ongenazwelo unjengesithombo esiphonswa emgwaqeni onamatshe. Kodwa uma ufaka imizwa kuyo iyathela izimpande. Manje cabanga nami, ubona ini uma uvala amehlo akho? Uyayibona indlu yamaphupho akho noma amabhili aqongekile etafuleni lakho?
Ubona yini ukuthi usho inkulumo phambi kwesixuku noma usaba uvaleleke ekamelweni lakho? Ingabe ubona umzimba wakho unempilo, ugcwele amandla noma ubona umzimba ogula futhi okhathele? Lezi zithombe zakha impilo ozoyiphila nsuku zonke, futhi okuphambene kunakho konke, unamandla okuziguqula. Kumele nje wenze isinqumo. Futhi ngiyazi ukuthi mhlawumbe ucabanga lokhu, kodwa Bob, sengizamile ukwenza ukubona ngeso lengqondo phambilini futhi akuzange kwenzeke lutho. Futhi ngithi kuwe, ukuzama izinsuku ezimbili ngaphandle kokugxila, ngaphandle kwemizwa, ngaphandle kokuphindaphinda, kufana nokuzama ukuphakamisa isisindo esilinganiselwa cishe kurandi ezinkulungwane ezine ngesikhathi sokuqala ukuya ejimini. Amathe ezicubu awaphenduli. Okokugcina, ingqondo iyafana. Idinga ukuvumelana njalo. Ngakho-ke ngiphakamisa isibopho, nsuku zonke, okungenani imizuzu 15, hlala endaweni ethule. Vala amehlo akho. Futhi bona kahle ukuthi ufuna ukuba ubani. Ufuna ukuba kuphi? Ufuna ukuba nobani? Ufuna ukwenza malini, mhlawumbe cishe amarandi ayizinkulungwane ezine ngenyanga. Uzizwa kanjani? Cabanga yonke into eningiliziwe, njengokungathi isenzeka manje. Zizwe upholile kusofa wendlu yakho entsha. Phunga iphunga lemoto yamaphupho akho. Yizwa imisindo yokuhleka kwezingane zakho ohambweni olukhokhelwe yiholo lakho elisha. Bona leyo mininingwane. Futhi umamatheke uma wenza lokhu. Vumela umzimba wakho uzizwe. Nsuku zonke uma wenza lokhu, ulungisa kabusha ingqondo yakho. Futhi ngaphambi kokuba uqaphele, umhlaba wakho wangempela uzoqala ukuhambisana nalokho obukucabanga. Ngoba awudonsi into oyifunayo, udonsa into oyiyo. Futhi uba yilokho okubona engqondweni yakho nsuku zonke. Njengoba uWalt Disney ake wathi, futhi le inkulumo ehlala engqondweni yami kusukela ngesikhathi ngiyizwa okokuqala, uma ungaphupha ngakho, ungakwenza kube yiqiniso. Kodwa ake ngengeze okuthile okubalulekile, inqobo nje uma uphupha nsuku zonke, ngokucacile, ngenhliziyo ephelele nangomgomo ocacile, ususendleleni efanele. Akukhulunywa ngokukuvala amehlo ulindele isimangaliso. Kukukhuluma ngokusebenzisa ingqondo yakho ngendlela efanele, ngoba ingqondo yakho iyithuluzi elinamandla kunawo wonke endalweni. Uma usuqonda lokhu kahle, uyeka ukuba yisisulu sezimo uqala ukuba umakhi weqiniso lakho. Konke, yebo, konke emhlabeni kuyamandla. Amandla ayazamazama. Ukuzamazama kuwukunyakaza. Lokhu akusona isisho sokuqala noma inkulumo yobunkulunkulu, kuyisayensi. Kungumthetho wemvelo. Futhi nawe ungaphakathi kwalokho. Ungumzimba wamandla, imicabango yakho, imizwa yakho, nezenzo zakho, konke lokho kukhipha imvamisa ethile njalo. Manje nazi izwi langempela, udonsa kuphela izinto ezihambisana nemvamisa okuyo. Akukhona ukuthi ufuna ini. Akukhona ukuthi ufanelwe yini. Kodwa imvamisa ozamazamayo. Ake ngikutshele okuthile okungavula ingqondo yakho ngokuphelele. Lapho ngiqala ukufunda lo mthetho, ngabona ukuthi ukuphila kwami kwakungahambisani nakancane. Bengifuna imali, kodwa ngangihlala ngicabanga ngezikweletu. Bengifuna impumelelo, kodwa bengizizwa ngincane. Bengifuna inkululeko, kodwa ngaphakathi ngizamazama nginomuzwa wesono. Ngaleso sikhathi ngabona ukuthi awukwazi ukudonsa okungaphandle kwemvamisa yakho. Kufana nokufuna ukulalela umculo othambile kuyilapho umsakazo wakho usefrekwensini ye-rock, noma ungakhuluma kanjani ngerediyo, ozokuzwa yi-rock. Impilo yakho iyafana. Ufuna ukuthula, kodwa uzamazama ngosizi. Uzothola okwengeziwe kwaleso sizungu. Ufuna ingcebo, kodwa uzamazama ngobumpofu. Umhlaba uzophendula ngezinto ezengeziwe zokuntula, umzabalazo, nomzamo ongazuzisi lutho. Okumangazayo ukuthi akekho oke wakufundisa lokhu. Akekho oke wakutshela ukuthi imvamisa yakho yangaphakathi inamandla kunawo wonke umzamo womzimba. Ufunde ukusebenza kanzima, ukufunda, nokulandela imithetho. Kodwa akekho oke wakufundisa ukuthi ungayishintsha kanjani imvamisa yakho yangaphakathi.
Futhi lapha yilapho isikhiye sikhona. Ngangifunda ngendalo yamandla omhlaba, ngabe sengibona into eyethusayo. Ungatshala ubuthi nofulawa ndawonye, inhlabathi iyakwemukela kokubili. Ayikwahluleli. Iyaphendula nje. Iyondla lokho okutshalayo. Ingqondo yakho engaphansi isebenza ngendlela efanayo. Ayisho ukuthi umcabango muhle noma mubi, owakhayo noma obhidlizayo. Iyaphendula nje kulokho okuvame ukuphindwa futhi okuhamba nemizwa eqinile. Kungenzeka ubuze, kodwa Bob, ngiyazi kanjani ukuthi ngizamazama imvamisa enjani? Kulula. Bheka impilo yakho. Imiphumela yakho ingumbukiso wemvamisa yakho enkulu. Futhi uma ungayithandi into oyibonayo, impendulo ayikho ngaphandle, ikuwe. Kumvamisa yakho. Ngisakhumbula kahle isikhathi engabona ngaso ukuthi ngingadala umnotho wami siqu. Bengihlezi estudiyo encane engadini yami, ngacabanga, ngingathumela umlayezo emhlabeni wonke lapha. Lokhu kwenzeka ngoba eminyakeni edlule ngangishintshe imvamisa yami. Ngaqala ukuzamazama ekudaleni, ekunikeleni, ekuthonyeni. Futhi lokhu kwadonsa konke ebengikudingayo, abantu abafanele, isakhiwo, nombono. Kwazwakala njengemilingo. Kodwa kwakungeyona imilingo. Kwakuwumthetho. Futhi akukhulunywa nje ngokuba nethemba. Kukukhuluma ngokuba nokuqonda. Ngokukhetha ukuthi uvumele ini ukuzamazama ngaphakathi kwakho. Iningi labantu livumela imvamisa yabo ichazwe izikweletu, izindaba, nezikhalo zesidlo sasekuseni. Futhi lokhu kusho ukuphila emvamisweni yabanye abantu. Lokhu kusho ukuphila njengomdlali ongaphambili empilweni yakho. Manje ngifuna uzibheke ngobuqotho. Uma uvuka ekuseni, imizwa yakho yokuqala iyini? Ngabe uyazizwa umnene noma ukhathazekile? Uma ucabanga ngemali, uzizwa uphephile noma unovalo? Uma ukhuluma ngekusasa, izwi lakho ligcwele injabulo noma likhathele? Le mpendulo ikutshela ngokusobala imvamisa okuyo. Futhi uma ufuna ukushintsha lokho okudonsayo, qala lapha. Awukwazi ukuphila impilo entsha usebenzisa imvamisa endala. Udinga ukwenza izinguquko ezincane nsuku zonke, kodwa ngendlela ehlakaniphile. Ngakho-ke ngikuphonsela inselelo, izinsuku ezintathu ezizayo, zibheke njengososayensi. Bhala phansi lokho okuzwayo, ocabanga ngakho kakhulu, nalokho okukhuluma kakhulu ngakho. Bese uzibuza, le mvamisa iyahambisana yini nempilo engithi ngiyifuna? Uma impendulo ingucha, shintsha. Shintsha ngenhloso. Dlalanisa umculo okhuphula amandla akho. Bukela okuthile okuthokozisayo. Phinda izisho ezinhle. Bonga. Zibonele. Zindla. Yenza noma yini, kodwa shintsha imvamisa yakho. Ngoba iqiniso lokugcina lithi, umhlaba awukuniki lokho okucelayo, ukunika lokho ozamazamayo ngempela. Uthola lokho okukhiphayo. Futhi uma usuqala ukukhipha imizwa ngendlela ecacile, njalo futhi inenhloso eqondile, akunakwenzeka ukuthi izinto zingaguquki. Ayikho indlela yokuthi izindlela zingavuleki. Lokho kungenxa yokuthi ekugcineni, usuhambisana nempilo ofuna ukuyiphila ngempela. Abantu abaningi bacabanga ukuthi bayazi ukuthi ingqondo isebenza kanjani. Bathi, sengike ngahlangana nalo lwazi. Ngibukele amavidiyo. Ngiyazi ukuthi kubalulekile ukucabanga ngendlela enhle. Futhi ngihlale ngiphendula ngendlela efanayo. Uma ngempela usuqondile, ingabe imiphumela yakho iyakufakazela lokho. Ngoba iqiniso lilula, imiphumela ayiqambi amanga. Ungaphinda izisho ezinhle. Ungafunda iziqiniseko zenhlanhla. Ungabelana ngokuqukethwe okukhuthazayo ezinkundleni zokuxhumana. Kodwa uma imiphumela yakho ingaguquki, uma impilo yakho ihlala ifana minyaka yonke, ngiyaxolisa, usengakakuqondi ngempela. Ngoba uma uqonda ngempela, izinto ziqala ukuguquka. Lokho akwenzeki engqondweni ecabangayo kuphela. Ingqondo iyakwazi ukuqonda, ukuhlaziya, ukuhlela. Kodwa ophatha impilo yakho ngempela ingqondo engaphansi. Le ingqondo elawula izenzo zakho, izimpendulo zakho nezinqumo ozenzayo ngokuzenzakalela. Yingakho abantu abaningi abahlakaniphile behlala bebambekile ezifanekisweni ezifanayo zempilo.
Lokho kungenxa yokuthi ulwazi lobuhlakani aluguquli indlela obuka ngayo umhlaba. Ungaba uchwepheshe kwezezimali kodwa usaphila enkingeni yezikweletu. Ungaba ufunde ngobuholi kodwa usenokungazethembi. Ungazi konke mayelana nokuzimela kodwa ungakaze uqale noma yiliphi iproject. Kungani? Ngoba lokho okwaziyo akubalulekile njengalokho okuhlelwe ngaphakathi kuwe. Futhi nansi into okufanele uyazi, indlela obuka ngayo izinto yashintshwa ngaphandle kwemvume yakho. Yafakwa kuwe usemncane ngokuphindaphinda ngezibonelo nangamazwi owazwayo. Iningi lalokho laza kubantu abakuthandayo, kodwa nabo babeboshiwe emcabangweni wokuntuleka. Abantu abathi imali ayikhuli ezihlahleni, abacebile bonke bayizigebengu, umsebenzi kuqala, ukuzijabulisa kamuva. Futhi manje usumdala uphinda leyo misho ungazi. Mhlawumbe ufuna ukuwina okuningi, ukuphila kangcono, ukuqala ibhizinisi, ukufaka imali, ukuhamba, ukukhula. Kodwa ngaphakathi kuwe kukhona izwi elithi awufanelwe, ngeke kuphumelele, kuyingozi. Yilo lolo zwi olukudalela izithiyo. Lithule. Njalo ufuna ubufakazi. Cabanga ngomuntu owathola ingcebo enkulu wabe eselahlekelwa yikho konke. Ngokwesibonelo, uMike Tyson, omunye wabadlali bebhokisi abakhulu kunabo bonke emlandweni, wazuza imali engaphezu kwezigidi ezingama500 zamarandi aseNingizimu Afrika, okulinganiselwa cishe kuma-30 ezigidi zamakhilogremu ezinsimbi zakumzansi, waphinde walahlekelwa yikho konke. Kungani? Ingqondo yakhe yayihlelwe ukuthi izibhubhise. Akazange aguqule lokho ayekukhipha ngaphakathi. Kungakhathaleki ukuthi wayengazuza malini, indlela yakhe endala yayingamuhleli phansi. Manje cabanga ngomunye umuntu oqale engenalutho, engenalo ulwazi, engenayo imali, kodwa waqala ngokushintsha ngaphakathi ngaphambi kokushintsha okungaphandle. Lowo muntu kungenzeka wathatha isikhathi eside. Kungenzeka ukuthi wagxekwa, waphikiswa, wawela phansi. Kodwa waba nemiphumela eqhubekayo. Ngoba isisekelo sakhe sangaphakathi saba siqinile. Manje ngiyabuza, uphakathi kwaziphi izindlela ezimbili? Ingabe uzama ukuguqula impilo yakho ngokunyanzela, ngamandla, ngethemba noma usuqalile ngaphakathi endaweni efanele? Ucwaningo olwenziwe yiHarvard Business Review lwathola ukuthi amaphesenti angama-85 ezinqumo zethu zenziwa ngendlela engaziwa. Lokho kusho ukuthi amaphesenti 5 kuphela wevolontiya yakho angaphansi kokulawula kwangempela. Okusele uhlelo oluzenzakalelayo. Ngakho-ke, uma ufuna imiphumela ehlukile, kufanele uyeke ukulwa nemikhuba yakho endala. Kufanele uyishintshe ngezinkolelo ezintsha. Kodwa qaphela, lokho akukwenzeki ngevidiyo eyodwa. Akukwenzeki ngisho nangesisho esikhuthazayo. Kwenzeka ngokuphindaphinda, imizwa, nenhloso eqondile yansuku zonke. Yingakho ngihlala ngikhuluma kakhulu ngokuphenya ngemibono, ukubhala imigomo, nezitatimende eziqinisa ukuzethemba. Lokho kuyizinsiza eziguqula kabusha ingqondo engaphansi. Leyo yizitini ezakha indlela entsha yokuphila. Futhi uyazi yini uphawu lokuqala lokuthi usushintsha? Yilapho izinto ebezikwesabisa ngaphambilini ziqala ukujabulisa. Lapho uyeka ukuzingabaza. Lapho uqala ukuthatha isinyathelo ngaphandle kwesidingo sokwamukelwa. Lapho into ebingabonakala ingenakwenzeka isiqala ukubonakala ingagwemeki. Kodwa ukuze ufike lapho, kudinga ukuthi uthathe isinyathelo sokholo. Hayi ngokwenkolo, kodwa ngokusebenza, ukukholwa enhlanyelweni, ngisho noma ungekasiboni isithelo. Ngoba umhlaba wakho ongaphandle ukubonakaliswa kwangaphakathi kwakho. Uma usangakutholi okufunayo, akusikho ukuthi awukwazi. Kodwa kungenxa yokuthi usaphatha isithombe esiphambene ngawe. Futhi inqobo nje uma leso sithombe singakashintshi, nemiphumela yakho ngeke ishintshe. Ngakho, yeka ukucinga ngaphandle. Imiphumela yizithelo nje kuphela. Into oyidingayo ngempela ukuyishintsha, kuwumsuka. Uma usushintshe umsuka, yonke enye into izoshintsha nayo. Uma kukhona okukodwa okufanele ukukhumbule kulolu hlelo lwevidiyo,
Yile, impilo yakho ayiguquki uma ufunda into entsha, iguquka uma ushintsha ngaphakathi kuwe. Akubalulekile ukuthi ufunde izincwadi ezingaki, uhambele izifundo ezingaki, noma ubuke amavidiyo amaningi kangakanani. Okubalulekile ngempela yinto oyinqumayo ukwenza ngakho konke lokho okufundile. Ngoba umzuzu othatha ngawo isinqumo sokulawula indaba yakho, nokuba ngumphambili empilweni yakho, yilo mzuzu izinto eziguqukayo ngokuphelele. Futhi uma usufike kulo mzuzu, kusho ukuthi kukhona okuthile ngaphakathi kuwe okuqalile ukuhamba. Yingakho manje ngifuna ukumema ukuthi ukhuphuke kwenye izitebhisi kulo hambo lwakho. Ividiyo ezolandela, eyivele esikrinini sakho njengamanje, izokusiza ukuthi wandise ukuqonda kwakho kakhulu futhi ikunike elinye igxathu phambili. Yibuke, ngoba izokwenza ube ngcono ngephesenti elilodwa kunalokhu onakho njengamanje. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha nami. Ngizobe ngikulindele kuvidiyo elandelayo.